Ah, bamphuphuselele ijwabu. Wabo. Ah, kwenza ibhaluni ke. Ah, ah, wacishe wandiza ke, ah, ah, wacishe wandiza ke, ah, ah, wacishe wasibalekela, ah, wacishe wasilahlekela, ah, wacishe wandiza ke, ah, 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 bamphuphuselele ijwabu. Ah, sibela mngani wami. Yabona ukudakwa kum. Mnandi na udakwa nabangani bakho. Ya, Yabona lesikhathi lengugcine kudala ngaso mnethu. hayi, Hayi sithi hambe zibuhlungu ubukuphi mnethu. hayi, Yabona. hayi, hayi mngani wami. Hey, long time overseas. So nama nikubona. Angithi nisaba ima uphakela abathakathi noma noma zwide insikhungu. Hayi, mxolisi. Saba nokuhamba thina imasha masha bazifuna mngani wami. And andifuni ukumuka. Ah. Noma yini ngaphandle kwakho mngani wami. Ndikuthanda kakhulu ibhambu yami. Ah. Uyibhambu yami. Futhi ukungivisa ubuhlungu kakhulu mntanethu. Mina andithengisi nyakuva. Ah. Andinasitolo. Andichini muntu, anazi uba ndixotshelani, andithatha imisebenzi yamuntu. Futhi ayisiyimi egugise imantombazana yamaZulu Natal. Igugise imopedi. Ah man. Ayisiyimi mina ndingenawo. Bandixotshelani. Hey ya, mina ngifisa buhlungu mngani wami. Ngala unemntwana. Thoko nkosi yami, utawuthanda. Uthini yena Thoko nkosi yami? Uyakuthanda phela lo mntwanyana. Hey, umngani wami ungandikhumbuzi. Ah, mina. Ngoba ndizoba sendiba nema-stress. Ngicabanga kakhulu sendibanjwa isifo. Ah. I-migration. Hey, isifo esinjani manje migration? Isifo sebantu abacabanga kakhulu umngani wami. Oh, depression. Futhi ithoko iyangithanda yiyo kuphela intombazana mudonetho. Ebekhona unilethela i-breakfast was in bed. Breakfast in bed. Nidendlele. Yeah, i-breakfast in bed mina. Nayo leyo benilethela konke koyi-two. Ah, mina so. Futhi yiyo kuphela intombazana mngani wami ukuthi niyakwazi ukuthi uma siyenza isikunyakunyana uma nikhota nikhota Ah. sim 1 niphinda nikhota sim 2. Hey, wena. Oh, ini. Ini. Uyikhotha. Oh, mntanethu. Uyikhotha. Ini. Hey. Ini. Hey. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh. Hey, man. Ini. Ungasho nawe shwala la nkosi yami. Angathi ngilakho umnyaka ngidlela ukudla. Oh. Angitsheli ukuthi ukhotha irusi wena. Ilusi ya ndoda. Hayi mani, hayi mani. Ini. Ingakho banganifuni lapho phakela mthakathi mani. Hambani mani mashangani mani. Oh. Yini mani? Sekunjani sokhotha iplastela wena? Oh, no, so angixoxa man. Uyibona ke indlu lendawo Ngiba lo menthile, Eh no. mani kuqala nafika lana. Ma anda agwela phuphuma.